Kwehle amaphaphu ngesikhathi izitheleka esikhumulweni sezindiza iOR Tambo International ngesithuba zehora lesishagalolunye ekuseni lezi izisebenzi ezimbili zeMarumo Gallants. uRufus Matsena noTibuho Dlomo babhozonyelwa eLibya emva komdlalo weqembu weConfederations Cup neqembu Al-Aqada zishumi nesishagalolunye kuNdasa. Bazeke bakhululwa ngoLwesine emva kwezingxoxo phakathi komnyango wezobudlelwane namazwe angaphandle kuleli isafa amanxusa kuleli Ngokunjalo nomnikazi wehotela laseLibya uDokotela uAli Al-Zaka obenqaba ukudedela uMatsena noDlomo iMarumo Gallants ingakasikhokhi isikweleti. We're very much delighted to be home. You know, there's no price that you can place in terms of the feeling that we have. I mean, we're very excited. And if there's anything else that needs to be said, tomorrow there will be a press conference, so all will be revealed tomorrow. Lezi isulu bezingakwazi ukuthatha indiza ebheke ekhaya ngenxa ukuthi umnikazi wehotela uthathe ama-passports azo. Obviously, I must be relieved. I'm happy to be back home. I'm happy to come back to my family, and that's it. Kanti-ke bemukelwe abalandeli beqembu nosihlalo Abraham Sillo uthi-ke bahlele ukuba bathole ukwelulekwa ngokwengqondo. Iqembu linqabile ukuthi uMatsena noDlomo bakhulume nabezindaba kunalokho lethembisa ukuthi imibuzo izophendulwa esithangamini sabezindaba esizohlelwa yiqembu.